Dumelang namaste lochandi matekona straviste to the sambonani bantu bakwaZulu Natal kwazi kwamnandi eThekwini eDurban sise Mayville namhlanje nakuyila ishaya mthetho sakwaZulu Natal siye sithi gozololo khona khona la Mayville makusekolwe ithathu mabengekho lapha ya eMgungundlovu namhlanje ke sikhona la kodwa ke angihambi ngedwa njengokocela kwethu siyacela nisilethele abantu abazothinta ihloko ehlukahlukene sinilalelile ke manicela sibaphethe ke namhlanje bazonithintela ihloko ezahlukahlukene ivike edlule besikade kuyivike ke besibuka kakhulu into ye TB silibone lihamba kahle ke iviki le TB nesifo sofuba abantu bakwaZulu Natal basho bathi hayi siyawuthola umlayezo siyawuza umlayezo ufikile isifo sofuba sesi understand sesisazi kangcono sabacela futhi abantu bakwaZulu Natal siyacela benyakaza simzimba bephume beyitshukuje noma ngabe uyagijima noma ngabe uyasina noma ngabe uyadansa makuzobe kunyakazisa nje umzimba healthy lifestyle asibe healthy kwaZulu Natal siyababona abantu endaweni ezihlukahlukene bayaphuma bayagijima ejozini ngibonile nabakhona bephumile impela beyitshukutsha nje abantu bayaphumile ngobuningi babanye basithumelela ngisho ama video besho ukuthi nakho thina indlela esinyakazisa ngayo emzimba njoba sithi abantu abahlale ngokuyivoca voca. Sister sacela sibingela sitshela ukuthi ubani wakabani wenzani nje la eSouth Africa noma eminyangweni wezempilo. Ngiyanibingelela nonke. Mina ngu Sister Thandeka Mathunjwa njoba senizwile ngisebenza eAlbert Luthuli as a transplant coordinator. Sisiza abantu laba abanezinto engasasebenzi seyifile sizame ukubatholela izinto ezisebenzayo ukuze bakwazi ukuqhubeka nempilo yabo baphile. Ngiyazi ukuthi mhlambe njenge phansi kwe line sebenzela khona kunezinto enfisa ukuthi abantu bayiqonde bayiunderstand yini into enfisa abantu bayiunderstand ngaphansi kwale lento yokudonate ngezinto nani kodwa bengisafisa futhi ukusichazele nje ngoba ngiyazi abalaleli emakhaya ilanguage entsha le ukuthi kuyakwazi ukuthi kukhishwe inhliziyo yomuntu ifakwe ngapha noma kukhishwe ini yomuntu ifakwe ngapha kuseyinto entsha yini transplant mangakusixoxele nje kafushane. I-transplant njengoba igama lisho kukhishwa isitho somzimba komunye umuntu sifakwe sitshalwe komunye umuntu siphinde futhi siqhubeke sisebenze kahle nje kulomuntu esitshalwe kuyena nalo munye sikhishwe kuyena akwazi ukuphila futhi aqhubeke baqhubeke bobabili baphile. Ngiyabona nje ba nigcile kakhulu lapha na ke neyintsweni mhlambe into le makuthiwa iyashintshwa nje idinga isikhathi esingakanani eshintsha isuka ngaphi ya ngapha ngoba phela ngiyacanga ukuthi mayiphi isendaweni engaphili naye ngafa but ke into ethatha isikhathi esingakanani ukuthi ke cha le makusathatha amangake ngabe ikwazi ukuthi ishelele ngaphesheya. Zimbili indlela zokuthola izinto unganikelelwa umuntu ophilayo njengoba nizwile kumawele ezumuntu athi ufuna ukukusiza akunikelele enye indlela eyokuthi umuntu oseshonile ose brain dead umndeni wakhe uma ufisa ukuthi usiza abantu abagulayo bayakwazi futhi ukuthi babanikelele ngezinto kodwa phela ke mawuthi ke oseshonile osefile angithona uthi kusa brain dead kusho ukuthi umuntu osephila ngomshini loyo kodwa ngokwe science kusuke sokugena manje ngawucisha nje usengahambile kodwa umshini usambambile absolutely ngathi bengahamba abantu behomba abantu asebeshone bethi sizonikela ngoba phela la siyathanda ukunikela thina ngathwala sebegijima lapha sebehomba abantu kuthiwa hey sizwile uthe unesi lapha mawuseshonile nje nazi izinto sizonikela cha usaphila ngokomshini kodwa yena seniconfirmile ukuthi ubrain dead usefana nomuntu oshonile lo. Yes, absolutely yes. Lo brain dead osephiliswa imshini uyena okwazi ukunikelela izitho zomzimba ngoba lezo zitho zomzimba isuke isaphila ziphiliswa imshini zi oxygenated zibe well hydrated ngama drips lawa watholayo siyamsiza nje ama organs akho ukuthi aqhubeke akwazi ukuphila
whilst sisakhuluma nomndeni sicela ukuthi basisize kube khona odonatayo leyo donation leyo ibizwa ngokuthi i-cadaveric donation ngoba i-cadaver umuntu osuke seshonile legally kodwa esephiliswa imshini kodwa mawungahamba ufika ucishe leyo mshini lowo muntu lo uzobe seshonile yiko sithi akase umuntu ophilayo umuntu ngokomthetho osuke ngasekho yazi kuba kuyenza ngabe siyacupha ndawo nathile ngale mshini phethe abantu abasebenzi nje bacabanga ukuhamba sibaxhumele emshini bese sikhipha kahle awubakithi but yiziphi izinto enenifise umphakathi uzazi ba nami lento ngithema ngizwa yangithusa uthi hayibo kanti khona ukuthi ngingakhipha into ngifake asinalo ulwazi oluphelele ngayo yiziphi izinto enenifisa ukusiqwashisa ngazo sizazi ngalento yokubuya ko transplant into ebalekile kakhulu kumphakathi ukuthi bayazi ukuthi especially laba asebenabantu asebegula vele ngizoxela kakhulu eintsweni ngoba izinto izona thina esidila nazo umndeni kuye kube ngcono ukuthi usheshe uyithathe i-decision yokuthi bafuna ukumsiza umuntu wabo njoba nizwile kumawela ukuthi mangabe esheshe wamthola umuntu ozomdonathela kuye kusize ngoba usuke engakaguli ngoba i-dialysis le ababakuyona akuyona indlela yokubaphilisa indlela yokubasiza ukubaqhuba ukuthi aqhubeke aphile kodwa imlaphi yinye into elapha umuntu osefelwe izitho zomzimba ukuthi athole i-transplant kuphela ayikho enye indlela uzoqhubeka eloke eqhugela nale dialysis yakhe egcineni igcina kwayona imosha umzimba wakhe ngoba lama chemicals angaphakathi egeza umzimba egeza igazi kathathu kabili ngesonto kugcina kumdamage futhi uthola ukuthi inhliziyo igcina seyiaffecteka imthambo igcina isimncane ingasakwazi nokusebenza kahle amaphaphu babone sebehlale behefuzela bephelelwa umoya kuningi nje okudamagekayo ngokuhamba kwesikhathi bagcina beshonile kanti mangabe niza kuse early bengakadamageka umzimba bese sanda kuyiqala i-dialysis ba transplant umzimba wakho usuke usa strong usazokwazi ukuqhubeka uyilwela uphilisane kahle nalenzo yiko siyesiba encourage ukuthi lethani abomndeni wenu abafisayo ukundonatela siba check sibone ukuthi ubani ongakwazi ukukusiza isikhathi esiningi ke siyesithi bayasaba so siyesithi ababalethe sihlale phansi nabo sibachazela ukuthi iprocess yonke ihamba kanjani bazobenefita kanjani ngoba end up bebenefita futhi ukuba idona hayi ukuthi bafakwa at risk bayacheckwa thoroughly mangabe umuntu simchecka sibone ukuthi at risk mhlawumbe kunento encane singayi understand uyayekiswa lo muntu kuthiwa ake kuzama omunye wena ngathi kunenkinga ekhona ngeke ukwazi ukuqhubeka asibabeki kunaloko sibenzela isikhathi sabo sokuphila sibe side kwa research ake kwatholakala ukuthi ama donors they live longer than a normal person because bona baphila nento eyodwa then bayakwazi ukuzinakekela ngendlela abasuke befundiswe ngayo bayinakekele uthola ukuthi bayinakekela ngendlela yokuthi ugcine more healthier than mina nawe so i-lifespan yabo igcina iyende kakhulu so baya benefit ake ngukhunyisa amathe kancane ngithi ke igama lohlelo iKaizer.co.za ayisilishakhoma ke la eMayville namhlanje Durban eThekwini sikudla kamnandi thatha udaba lwezinso kodwa ke sibheke kakhulu ke into ethinta i-transplant ngoba kukhona amawele ekade siweza nawo sixoxa nawo la manje eyenzekile ya successful ngalendlela le manje sizothi ke into eyenzakalayo le nanga udade wethu osebenza ngayo lento kuyena ke osuke khona naye beyishintsha lento beyikhipha uthi hayi sekwazi ukuyishintsha siyishaye iphume beyiqobe benze konke beyibuyisele futhi into enzakalayo ungathini ke kulaba abanovalo lokuyodonate ithini message nebhekise kubona njengoba senge ngasho ukuthi isikhathi esiningi uvalo olukubantu ulwazi abangenalo okokuqala umuntu akutshela ukuthi hayi yena akazayizwe into efana naleyo yenzeka kodwa mawusumeseza esizohlala phansi nathi sesimchazela abone ukuthi hayi into eyenzakalayo le
kuye kusize futhi nokuthi simxhumanise nabo bona laba sebekwenzile before abone ukuthi hayi umuntu uyakwazi ngempela ukuphila iminyaka bephila naye. Umbuzo engizoba nawo ke mina ziningi icube la emzimbeni ngake ngathi ngiyawubuka nami ngakhathala nje ngingakafiki ngisho lapha esifubeni kuningi okula emzimbeni but ikupho kusemzimbeni esikwaziyo ukunikela ngakho kuzo zonke icube khona ngeke ngeze uhlukanisa ukuthi khona kwama tissue khona ngazi noma kwama yiphepha angithi abantu basebenzisa itissue nephepha abanye amatshe abanye so kuyini okula emzimbeni engingakwazi ukunikela ngakho. Okay, umuntu oqala lo engithe i-cadaveric transplant lo osuke brain dead esemshinini lo muntu lo ukwazi ukunikela ngayo yonke into ekhona emzimbeni ama organs of which inhliziyo amaphaphu isibindi izinso bese kuba ama tissues ama ungwengwezi lo olikhava ihlo leli lingaphezulu bese kuba isikhumba bese kuba unganikela ngesikhumba. Yes, unganikela ngesikhumba. Avele umuntu nje abe yabona nje. And abantu bayathuka ke masithi unikela ngesikhumba acabanga ukuthi siyamhlubula nje sonke isikhumba sakhe cha akwenziwa kanjalo. Uma unikela kukhishwa kuma parts lawa amakhulu omzimba nakhona ngemumva umuntu. Futhi ayothi ukukhishwa isikhumba it's just ilayer le engaphezulu encane. Uyabona mangabuwile wahuzuka unyana kuba njalo kuba iscratch nyana nje singathini ke bakithi kodwa ngizoshaya ngemuva ngithile ngemuva kulama parts amakhulu nasemva kwamathanga Hayi nala ngiyonikela mina ngiyaqalela engalweni kuyekuthathwe lapho la ngaphezulu akuthintwa kwenzela ukuthi mangabe umndeni udecide mhlawumbe ukuba ne open casket funeral bakwazi ukuthi umuntu wabo abe decent and then ama corneas nakhona akubonakala lutho ngoba mase beyikhiphile lelo lungwengwezo lungaphezulu baye bese befaka ilayer ekhavayo ukuthi mawuvula ihlo kubonakala kunormal nje ungaboni ukuthi content sathiwe bese kuba namathambo nawo futhi umuntu uyakwazi ukudonate ngawo amathambo nakhona akuthathwa yonke inhlobo yethambo kuthathwa lawa amakhulu like la engalweni kuthathwe nasemlenzeni niwadinga lawo mathambo siyawadinga lawo mathambo kakhulu ayakubani la mathambo isibhedlela nesibhedlela esine theater esine orthopedic theater laba badila ngamathambo banawo amathambo ahlala emafridgini lawo mathambo lawo ayasikwa enziwa ama different shapes angafani enzela ukulapha izinto ezihlukene like laba bakuma accident bafahla ke ubuso amajaws aphuke bathatha lawo mathambo bawashape bakwenzela umhlatho omusha ba repair ama bones aphukile ogogo laba baba nama problems ama hips uthole sebengakwazi ukuhamba bathatha amathambo lawo bawa crash abo powder bakwazi ukwenza i hip replacement mokuthiwa kwenziwa i hip kusuke kusetshenziswa lelo thambo elidonathiwe wona lawo mathambo ayikho futhi enye indlela yokubasiza ngaphandle kokuthi bathole ithambo elidonathiwe so mangabe ungadonate abantu abaningi bazosafara. Kanjani kumuntu enithi ke cha uyakwazi ukuza azodonate? Umuntu okwazi ukudonate lowe cadaver anyone can donate. Anyone bese kuthi laba aba live abaphilayo nabo futhi siyabachecka sibone ukuthi umuntu uzokwazi ukudonatela but basically nje wonke umuntu uyakwazi ukudonate siyachecka kuqala and then ulethe okuphilayo ukwazi ukuletha isikorokoro cha mawusuza kuthina sifike siqale sithathe history yakho bese siyachecka sibone ukuthi ungakwazi ukudonate i-decision isiyenza lapho. Ikhona into ethi ke ngezwe bethu abanye abafundayo lapha ezikoleni kubuye kufundwe ngemizimba yabantu mangifisa ukunikela ngomzimba wami mase ngishonile ngixhumana nobani ngiyakubani kuleyo party uxhumana ne-UKZN University bane department edila nalokho but into ebhlungu ukuthi ma udecide ukuthi ufuna ukunikela ngomzimba wakho lapho awukwazi ukuba i-organ donor
ngoba phela bazofunda kanjani ngawo ngasaphele so mabengakhipha okuthile nje bese kusalako kunye sebeyobona odokotela ukuthi noma engakufeyila lokho kumbalwa uyabona vele ngekukuphase bonke bayiphasela ngo 45 50 ngilapha sokuseleke lezo icumbu lezo ezimbalwa cha mangabe nje umndeni ufisa ukunikelela iUKZN thina sibe sisaxhuma kuloko manje kodwa ke mangifisa ke ubusuchaza ukuthi manje mase ngifuna ukusiletha isicubu mina ke nje ngisuke manje ngiza kuphi mawufuna ukuzonikelela umuntu wakho noma ngithi nje cha ngifuna ukunikela niyo-check-a nje emhlabeni general ngoba khona balalele nje ngahaba lapha eMlazi bazovuka kusasa bafuna ukwazi ungakuphi bafuna ukuletha kuba futhi ikhona imandlana etholakala ubungabona bezovuka kugcwele ulayini lapha sikunika sidonate ubungabona ibhadi kodwa nje inqwaba bazofika kusasa baphuma bebheke ipha bafuna ukunikela into engizoqala ngayo ikhona iorganization okuyona ebaregistrayo ibizwa ngeOrgan Donor Foundation ikhona online it's www.org.bani sakhumbula but if you go on websites and Google Organ Donor Foundation uzoyithola lapho ebaleke kunazo zonke if wena ufisa ukuthi ufuna ukudonate khuluma nomndeni wakho ngoba ekugcineni thina sikhuluma nomndeni wakho mangabe sesiyocela ama organs noma ngabe wena uregistile neOrgan Donor Foundation kodwa mangabe umndeni wakho uzothi cha abafuni ukunikela ngezitho zakho zomzimba angeke sisakwazi hayi ke sibonge kakhulu ke ngethuba osinike lona sengizomfaka vele la umfowethu akasale sehlala la ngoba ngizoxoxa naye mayeqeda bese sikwazi ukuthi sifake umhlonishwa endaweni yakhe igama lami Ntokozo kwaMaphisa sisha uhlelo lwakho kznchat.gov.za silishaka kamnandi namhlanje sila eMayville sihamba kamnandi ke nohlelo lwakho eniyeni sibize nisicele ukuthi hayibo siyacela phela nithinte nanka ama topic inkosi yami siyabe sesiyawasondeza ke ngoba siyathanda ukuthi sisondeze sike sathola ke indaba la elokhu ixoxa eindaweni eziningi ukuthi engathi sekuyanda mphathi wesibhedlela esikhulukazi la eSouth Africa ngizothiwa ngathi sesibili la eSouth Africa ngobukhulu ngabe iqiniso lelo yebo iqiniso sithathele ithuba ke sikubingelele usibingelele usitshela ukuthi ubani okabani wenzani la eminyangweni wezempilo sibonga kakhulu Mtamaphisa ukhuluma noBabukhawula omphathi wesibhedlela sase Prince owaziwa ngokuthi big boy awu big boy ngiyalithanda leli gama lakho manje ke ngiyazi ukuthi ke sizwe kuthiwa lapha endaweni yase Pietermaritzburg ke yabo makhulunywa ngayo okwazi ukuthi hayi ke yiyo iNewcastle kodwa ke lapha endaweni yase Pietermaritzburg kuthiwa engathi liyanda lolu hlevane lokuthi kube nabantu abafike beshiye izihlobo zabo esibhedlela mase befuneka basatholakala abantu nezihlobo kwasha kwacima kodwa siyafisa ukwazi ukuthi yena into lena ngokomthetho ngempela ekudilwa kanjani nayo masibhekene nesimo esifana naleso ninayo yini ke nina nje nani nesibhedlela inkinga ecishe ifana naleyo Mtamaphisa leyo nkinga leyo ikhona kuzo zonke izibhedlela kakhulukazi ukuthola ukuthi laba bafika begula kakhulu noma abadala abagulayo ngizokubopha nje kancane emphathi wami ngoba ngiyafisa ukuthi ngifake ungqongqoshe la ngaphakathi ngikhumbuza abalala ekhaya ukuthi igama lohlelo kznchat.gov.za silishaka kamnandi ke sikhona la eDurban ziyenzeka ke izinto eThekwini nelanga liphumile ke namhlanje kodwa ke ngale kokuchitha isikhathi ngizobingelela nje ngqongqoshe sithi sawubona ngqongqoshe kade sesikhumbule ngalo 30 minutes nje ungekho uyaphila ngqongqoshe siyabingelela Ntokozo sibingelele kubabukele emakhaya sibingelele kubalaleli emakhaya nabo bonke abasilandela kuma social platforms ethu sithi ithada ithada cha sino big boy la umphathi omkhulu wesibhedlela esikhulukazi la KwaZulu-Natal iPrince Mshiyeni cha kuke kwavela umphathi ngegama yebo ngithi manje uthwalethwa ubaba wakhe ngenze ukuthi baba wakhe ajabule bize ledweni ngaleli gama lami so sizwile la ngqongqosho ukuthi ke kunalenhlese le esibonakala ezibhedlela eziningana abantu abavele befike nje beshiya ihlobo zabo bese bephele emehlweni akuziwe
ukuzobona isihlobo akuziwe ukuzocheck ukuthi umuntu right yini kwezinye kuze kufike la mase bayamthatha bambuyisele ekhaya umuntu phela esasinda kudala bethi ihlobo hayi ngeke qhubekani nisigcinele yena thina siyasamcela siyabonga la ekhaya kube nzima nje ukumukela umuntu manje ke sibheka lelo daba nomphathi la ukuthi udaba abadila kanjani nalo njengoba naye ke shothi ube sasibeka esithombeni ukuthi cha udaba ongazi ukuthi lukhona ubusasho ukuthi ke nakhona lapha emshiyeni Prince emshiyeni ninayo i-challenge ecishe ifane naleyo awusithathe usibeke ya mtama phezulu uthinta indaba ebalekile kakhulu yokuthi number 1 laba abagulayo kuyadingeka ukuthi kube khona abomndeni ababa ingxenye yokulashwa komuntu wabo esibhedlela number 1 ngoba lokho kuyasiza ukuthi ijeli ye-treatment yakhe whilst esibhedlela umndeni wazi ukuthi uma uthi uyadischarge umuntu wabo ake sithi ulimalile bazosinakekela kanjani isilonda lesi umuntu wabo anaso njengoba ezodischarge ekhaya futhi uthola ukuthi obegula kakhulu wa-admit akusho ukuthi uma ungethiwa esibhedlela uyophuma usugijima yebo uthuma udischarge kwenzeka ukuthi udischarge kodwa i-treatment yakho iqhubeke while usekhaya okubalekile ukuthi umndeni wesihlobo sabo lo esesibhedlela babe yingxenye ukuze bazi ukuthi uma sedischargiwe umuntu wabo bazoqhubeka kanjani naye absolutely yes uma ukuthi ke umndeni uzange ube ingxenye yalokho kuba khona enye inkinga lapho kutamaphisa uthola ukuthi odokotela sebethatha isikhubo ukuthi adischarge uma sebethintwa amalungu omndeni kube manje becomplain abathi sithi somnakekela kanjani kanti akazange babe yingxenye ngesikhathi umuntu esatreatwa esibhedlela ingakho ngisho ukuthi asibagqugquzela umphakathi ukuthi ababe yingxenye while umuntu wabo esatreatwa esibhedlela mhlambe mawungakungilaphela kunamuphi kumthelela lokuthi abantu bevele bemlahle nje umuntu bezomlahlela esibhedlela ungqongqoshe khona lapha ngomunye uDisemba ukwazi wayikhuluma naye indaba ukuthi yena khona abasevele ethi hey sidinga ukuya ePitoli manje somshiya pho gogo kuthiwa asiye lapha nemshiyeni simshiye khona kube yona ndawo kuthiwa yokuchitha iholiday ke la gogo azolahlwa nje lapha ugogo uyasho ukuthi ngiyayiphilela kodwa ke bathi ngizohlala lapha ithini lento lena yokuvele kulahlwe nje abantu la kuthina inomthelela omkhulu omubi asiqale kwi-system yokusebenza kwezibhedlela uthola ukuthi uma umgcina la uvala umbhede ngoba uzothola ukuthi ngale casualty ngale medical emergency khona odinga umbhede ngokukhulu ukushesha kodwa akakwazi ukuba admit ngoba lo owabo ugcinile umbhede okwesibili uzothola ukuthi manje kukhona lento yesilungu abathi waiting time sesoqala sithola ama complaints alo olindele umbhedo ukuthi owami uloke elindile lapha sekuphela izinsuku ezimbili kanti uvalelekile okwesithathu umuntu nomuntu uma esa-admithiwe la esibhedlela uyabiza ngoba uyadla fanele anakekelwe istaff fanele kwenziwe ilondolo yakhe ngesilungu khona lokho kuthiwa i-cost per patient ukulala nje kwesiguli lapha esibhedlela sasemshiyeni u-4,600 rand usuku ngempela ngosuku hey kanti kubiza kanje yes u-4,600 rand ngobahlali bethu kumahala kumphakathi kumahala kubonakala kumahala kodwa uhulumeni imali ayichithayo ngomuntu oyedwa olalisiwe ingaphezulu kwa-4,600 rand okusho ukuthi ke manje uhulumeni usechitha imali ngomuntu ongalandiwe ekubeni khona laba abavalelekile futhi ngabe siyabasiza esibhedleleni zethu kodwa abangakwazi bathola usizo yilo inkinga enkulu kanti ke iphinde futhi kube inkinga kakusona isiguli nje obushilo nje ukuthi umama omdala athenda mina ngiyiphilela ufuna ukuhlala ekhaya la kusho ukuthi manje socially and psychologically umama manje simfaka esimeni esibi futhi esibhedlela uma uhlala isikhathi eside ugcina uthola phela abantu bayagula utheleleka nangezifo kungazi ufike ungenazo esibhedleleni
Yeah. hey senizom-expose Uyam-expose manje ke abanye masenithi bamakhabathi hawu ngeke cha thina sezwa nje nifone ebusuku senifuna ukumletha ebusuku nabakhipha nabantu ebusuku nanokuthi nifona ninike kanti banifonela labantu bathi abantu hayi nina nase nifuna ukumletha ebusuku thina sasovuka ebusuku ithini into nibathinta nini kanjani? Okay. Okokuqala mntamaphisi akwenzeki ukuthi udokotela athathe isinqumo sokudischarge ebusuku. Okay. Number 1. Ukudischargewa kweguli kwenzeka emini yasekuseni. Bese ke abasebenzi besibhedlela beqala bazisa amalungu omndeni laba ababhaliwe efayilini ukuthi siyacela banifike uzohlangabeza umntweni. Kodwa into ebalekile nje bathe ngishilo eqaleni ukuthi imndeni ayibe yingxenye ye-treatment yomuntu wabo. Ngoba uma ukuthi bayeza esibhedlela ukuzombona ngesikhathi bexhumana namanesi, amanesi abayatshela ukuthi ubaba noma ingane yenu kungenzeka iphume ekusasa. Absolutely. Yes, ongakho ke kudika ukuthi ke fika nempahla ukuze nani nilungiselele ukuba nizomthatha. Kusho ukuthi leyo inhlelo ezenzakalayo. Into ebalekile ababe ingxenye abantu kodwa abantu abafonelwe ebusuku, abantu abakhishwe ebusuku. Ngqongqoshe ubig boy ufuna ukuba umfundisi mayese eshiya lapha eminyangweni. Manje uyamuzwa uyashumayela uzoludla lonke uhlelo lwakho la. Cha angikukhulula uyichaze kahle into siyathemba abantu batholile emakhaya indaba ethinta ukushiwa kweziguli zingabe isanakela. Ngqongqoshe ngifuna ungena kuwe sizosuka sihlale nje kulolo sisuka kulo manje ngoba yazi wakwalibiza leli ikhwelo lokuthi cha akungabi nokudampa nokulahlela. Kunjalo Ntokozo udaba lolu olusiphatha kabi kakhulu futhi udaba olunga affect thina kuphela njengomnyango njengoba uCEO weyichazile le ndaba ukuthi usuku nosuku umbhedo owodwa usikhosta imali engaphezulu ka4,000 rand. Ekudaba esingalikhuluma emphakathini ngoba phela thina siyayisithi ipublic ama-public facilities abantu sibambisene nabo kodwa uma ngabe lowo mbhede ke olele umuntu yebo omdala siyavuma kodwa ongaguli futhi ongadingi ukunakekelwa ngendlela esinakekela ngayo abantu abasesibhedlela ngiyakutshela ukuthi asa affect umnyango wezempilo kuphela kodwa sesi affecta umphakathi generally ngoba ngesikhathi kunomuntu olele embhedeni ongadingi ukuthi ngabe lapha embhedeni okufuna ngabe usekhaya kukhona abantu ababili abathathu abalindile abalinde ukuthi ba-admithwe ebese sithola ama-calls ibhedlela zonke Ntokozo abantu bethi sekuphela 2 days ngilele lana OPD angafakwe wodini kanti inkinga ukuthi abantu abalanda abantu bakubo so udaba lolu ngempela esilicelayo ngoba kufuna sibambisane nomphakathi akusiudaba uhealth wodwa ongakwazi ukuthi uyisolve leyo nto ngoba phela uma ngabe kunomuntu omdala ongalandiwe asikwazi ukuthi sivele simthathe simlahlele emgwaqweni sithi hamba uye ekhaya kufuna sibambisane nomndeni wakhe so kubalekile ukuthi sibambisane nemindeni ukuthi umuntu wakini uma sesibhedlela siyamhlola usuku nosuku ukuze sazi ukuthi kwenzekani ngaye uma odokotela nonesi sebethe akadischarge siyamlanda phela so that nangelinye ilanga uma segula ngempela naye aphinda kwazi ukuthola umbhedo ngoba uma singayilungisi leyo nto kusho ukuthi ngisho nawe Ntokozo ongafuni ukulanda ugogo namhlanje futhi ngelinye ilanga na udinga ukuzo admithwa esibhedlela ubusufica mina ngilele ngingaphumanga kusho ukuthi uyogcina ungakwazanga ukungena ngenxa yokuthi umbhede occupywe umuntu ongasawudinga leso sikhathi esingasho ukuthi abantu basuke bengaguli kodwa usuke engasaguleli ukuthi alale esibhedlela ngoba umulele esibhedlela usukugula ngalendlela yokuthi awukwazi ukuyihlenga ekhaya kodwa uma usuku level yokuthi yebo kona usagula kodwa usungakwazi ukuthi uyihlenge ekhaya siyakudischarge ke ukuthi uye ekhaya ngifuna ukuyihlanganisa kuyimatanisa Ntokozo lento esixoxa neyindaba noma nezinto ezithize kufana nabantu abalethwe emnyangweni wezempilo for instance uthola ukuthi ubeshaywe i-stroke uma ngabe seshaywe i-stroke mhlawumbe ube umuntu obeyihambela kodwa simshaye ngendlela yokuthi sibe severe ukuthi sibe nzima usezoba umuntu mhlawumbe olalayo odinga ukusizwa and so forth umndeni kwesinye isikhathi uma ngabe odokotela bethi hayi sesiyamdischarge kodwa edischarge elokelele embhedeni umndeni ubusuthi no discharge kanjani lo muntu ngoba usalele embhedeni kanti phela
ngokunye kodokotela odokotela basuke sebekwenzile konke bona abakwazi ukwenza sekufuna ahambe ke manje ayohlengwa ahlengwele ekhaya ebese umndeni uyanikezwa isupport yokuthi uhlengeka kanjani loyo muntu udaba ke lolo esazi ukuthi liba sensitive ngoba phela ukwazi ukuvela uthi emntwini wozani uzothatha umuntu wakini noma ngabe kunjani siyazama ukuthi imndeni siyiqoqe siyisondeze sichazele ukuthi cha usezohlala enjena kodwa indlela yokumsiza ekhaya yilena so kubalekile ngempela ukuthi sibambisane nemphakathi ngalolu daba. Kama lohlelo kzn.chat.gov.za engqongqoshe wezempilo KwaZulu-Natal othi njalo ngeviki uzoza kini aniqonde ngqo anitshele indaba zomnyango anitshele futhi ukuthi abagula ufune beshone balethe ingcwepheshe odokotela uhlelo lwakho oluza njalo ngeviki loluthola ke emsakazweni emkhulu KwaZulu-Natal nakubabona kude wesifundazwe kodwa ngqongqoshe nginibonile ke niphuma ilanga livutha phele eHerigwala izolo nakuyilake ke esibone nje impela kunenehla nenyuka ningena ngibone naye ngena amakliniki nihambela nezitolo lapha nihambela yonke into ithini lento ka operation Sukuma Sakhe njalo ngenyanga nithi kuzoba nosuku enilukhethayo nicabinet ninonke ukuthi nizothi ngo emphakathini wedistrict ethile nifike nikhulumisa izinkinga zakhona niphume ziresolviwe futhi lezo inkinga lezo ibithini ke leyaseHerigwala kukhona ekumphako ongasipha khona bekulesithathu Ntokozo besilapha eJPP umasipala obizwa ngokuthi JPP iJustice P Phungula Municipality eyayibizwa ngokuthi Xopho before naligabo lazibizwa ukuthi Xopho sibizwa ngokuthi JPP municipality manje so besilapho ke njengoba uchaza ukuthi operation Sukuma Sakhe uthi uhulumeni awenze sho ukuthi ward neward uyakwazi ukuthi ubhekelele intuthuko kuleyo ndawo so uma ngabe senama outreach programs ka operation Sukuma Sakhe suke siyobuka ukuthi lezi zinto esizikhulumayo njengo OSS ziyenzeka yini ama departments aya participate ku operation Sukuma Sakhe noma ayafika abuka inkinga az address umphakathi nama sectors onke emphakathini amelelekile yini lapha ku war room ngoba operation Sukuma Sakhe awuthi uhulumeni awusebenze kodwa kuphela uthi operation Sukuma Sakhe akufika uhulumeni bonke ama levels kahulumeni na wonke ama departments akhona nomasipala bese kuba khona ama sectors okusho ukuthi abelaphi bendabuko bayahlala lapho abaholi bomdabu bayahlala lapho inkosi yayithumela induna kwesinye isikhathi noma induna zayo kuya ngokuthi isigodi sibangakanani osomabhizinisi basewadini bayahlala befundisi bonke basewadini bayahlala ama NGOs akhona lapho ayahlala so lokho uOSS noma iwar room kusuke kuuhulumeni walelo ward ngoba nekhansela liyahlala and uma behlangene bonke babheka intuthuko ngokuphelele kwayo ukuthi ifika kanjani iya implementa bonke abantu bayazenza idingo yini okufuna bazenze for instance uma kuhleliwe war room kunendaba yokuthi kule ndawo esesikuyona sekuqale ukuthi kukhulelwe izingane ezincane zibe ningi siyexoxa la ku war room ebese siyangenelela amaphoyisa siwasondeze social development ungenelele ueducation ungenelele udepartment of health ungenelele kodwa namakhosi angenelele ngoba phela nawane responsibility yokuthi sixoxe indaba ukuthi kwenziwa yini ingane ezincane ezikhulelwe la endaweni ngoba phela vele ingane ayikhulelwe esikolweni siyakwazi lokho unless kuuthisha osukenze into wrong kodwa izingane zikhulelwa endaweni emakhaya emalokishini nakho konke lapha esihlala khona so kubaluleka ke ukuthi uoperation Sukuma Sakhe sonke siparticipate kuona sikwazi ukuthi sizoletha intuthuko endaweni esiphila kuzo so ngichaza lokho wena Ntokozo ngoba ngicishe ngakubiza ngocomrade kodwa ke kulungile Ntokozo ngichaza lokho ngoba ngifuna ukuthi njalo ke uma siye kwi war room sisiko siyobuka ukuthi iyasebenza yini ngalendlela ekufanele isebenze ngayo uma ngabe kuneyinkinga ezikhona sizilungise lezo inkinga nama departments uma khona engaparticipate sikwazi ukuthi siwasondeze senze sho ukuthi ayasebenza so kulokhu ke besilaphana eJPP municipality njoba bengichaza siyovakasha sibone ukuthi war room yakhona isebenza kanjani
Kasi siningi inkinga abayivezile khona zikhona abayivezile siyilungisile futhi sayise siyavumelana ukuthi sizobuya ngomhla ka8 sizobheka ukuthi ama interventions noma indlela esingenelele kuzona ziyenzeka yini and zenzeka kanjani kodwa siphinde sadlula nalapha eclinic abalibiza ngokuthi iclinic la kaNdwebu okungelona iclinic la kaNdwebu umthethwa khona lela clinic uma lakhiwa kwacelwa ubukhosi bacela iclinic kwase kuyavunyelwana ukuthi iclinic lizobizwa ngokuthi Princess Casey Dlamini Clinic kodwa ngokuhamba kwesikhathi kusho ukuthi abantu ababekhona naliqala base beyakhohlwa nje ukuthi igama leclinic kufuna ngabe lithini base belibiza ngokuthi uNdwebu kanti uNdwebu indawo kodwa nakhona isigodi esincane akusisigodi sewadondo so sivumelene ukuthi sizobuyela siyolungisa silibize kabusha ngoba abantu bendawo bayakholela ukuthi iclinic labo kufanele libizwe ngoPrincess Casey Dlamini ngoba lalibizwe kanjalo kodwa ke while sizokwenza lokho kune project esiyenzayo futhi lapha nayo kufaka ama toilet la washaywayo ngoba eqaleni bekunama toilet agubjwayo iclinic elidadlana nje impela lela ntokozo alilisha so siyal upgrade from time to time ilokho ebesikwenza kodwa sisebenze kakhulu ngicabanga ukuthi umuntu kufuna bonge njengoba besisebenza nane councilor lethu umsomi lapha nasinano mama umeya umsomi wase Dr Nkosazana Dlamini Zuma municipality no HOD waka Etia sisebenze kahle savumelana no HOD ukuthi njengoba ngithi siyabuya ngomhla ka8 sizobe sesibuya sibheka ukuthi I development yabantu abasha ekakhulukazi siyenze njani iziphi izinto ngoba endaweni lapha abasitshelile ukuthi kunabantu abasha abaningi aba graduateile kodwa abaqashiwe asikwazi ke thina njengohulumeni ukuqasha wonke umuntu kodwa into esingakwazi ukuyenza ukubalethela ama skills sibone ukuthi basingaba developer kanjani yilokho ke sizobe sihamba nakho uma sesiya ngomhla ka8 so usukuma sakhe umungena endaweni usukuzela ukuthi uhulumeni akazoshintsha enza ama interventions ashintsha ngaleso sikhathi yilokho ke besikhambele ngolesithathu nabasebenzi ke ngqongqoshe bakhona lapha eclinic bajabule kabi bathi balandela kakhulu lo hlelo bathi bacela nje ngikucela ukuthi ubakhonzele abasebenzi baseclinic sijabule kakhulu futhi sibonile ukuthi bayawuthanda umsebenzi wabo balidwa umfowethu angazomulithathile igama lakhe yini kodwa ke umphathi weclinic siyabonga kakhulu siyawubona nomsebenzi wakhe awenzayo namhlanje ke excited ngqongqoshe sike sathi shwi lapha ya endaweni yase esibhedlela iAlbert Luthuli nakuyilake ke esifice indaba ezimnandi kukhona amawele ala kwamashu elinye iwele linikele ngenso kwelinye lelinye ingasasebenzi into sibe sokumnandi mina ngitshela bazobe sagula phela kuba kwenzeke la bayahleka baqeqebuka sebegijima baya etoilet konke sekuhamba kahle iexcitement ibinkulu kakhulu manje siyafisa nje nawe kumlayezo wabo ubheke kubona ngqongqo wena ozoqala nje sifisa ukubafisela usuku lokuzala oluhle ngoba bazoba ne birthday soon so kusho ukuthi njengoba bekune operation yabo nje babe ne early birthday gift into enhle ke lena eyenzekile intokozo thina njengesizwe simnyama kukhona into esivamise ukuyibalekela njalo nje siyacelwa ukuthi lapha esikwazi ukudonate khona ngezitho ezithize ezikwazi ukudonateka sicelwe ukuthi asidonate kodwa njengabantu abamnyama ke udaba silibalekela kakhulu lesingalikhonzile kahle so uma ngabe ubona ikakhulukazi abantu abamawele benza lokhiyana siyakubonga kakhulu lento bayenzile ngoba kusho ukuthi umuntu uthole igift of life ngoba idonation ngenso ngempela uprolonga impilo yomunye umuntu kodwa in this case iwele liprolonga impilo lewele lazo uyabona ukuthi ngempela labo bantu bahlangene kanjani siyababonga kakhulu siyambongela lo donatele simbonge kakhulu nalo donatile ngoba kusho ukuthi bobabili sebezoqhubeka baphila impilo ende kunale kade bezoyiphila sijabule kakhulu impela ayibungabona bayasmile bajabule mina phela bengitshela uma ukhishwa into kuba nje nezinyanga ezintathu mhlambe kungale ngoba phela Actually abantu besilisa bayamagwala ba uthe sokile nje bese ke hlala u3 weeks sonke engakwazi ngisho ukwenzana laba buka nje kuningi ngesibone sebeyakwenza bayajabula manje ba excited kodwa kwenzeke nje only last week ngolwesibili siyabonga kakhulu ngqongqoshe siyazi ukuthi ngenxa yesikhathi uzobuye mhlambe ke ubuyele ngaphakathi njengoba sikutshontshe ngaphakathi kodwa ke sizoqhubeka nohlelo njengamanje ngizosuka ngejubane sekudokotela wethu ke esimcelile la ukuthi ake sisondelele ezosibeka nje esithombeni ukuthi ke
bathi ke uyi yabo lamagama ke ngqongqoshe afuna uqala ugwinya amathe ngaphambi neurosurgeon ngisho kahle neurosurgeon ufuna mawulisho dedela ulimi ulithambe ngoba uzoyiluma ke makuthi awukwenzani dokotela usitshela ubani okabani wenzani eminyangweni. Ngiyabonga ngethuba lokuzobala namhlanje sokhuluma nani. Absolutely. Igama lami nguNomusa Busisiwe Shezi, ngisebenza eAlbert Luthuli kwi-department yaka neurosurgery. Umsebenzi wami as a neurosurgeon ukuhlinza ubuchopho nomgogodla okuhlangelene nokulimala nokugula okunjenge TB ehlambe mayingene ekhanda nezifo ezinjenge cancer umdlavuza. Sure, hayi uyabona unomuntu omkhulu kakhulu. Kufuneka ngabe unama bodyguard lampa u8 ngoba manje makunganyakaza na ubuchopho obulimele umdlavuza konke kulimele kodwa ke ngale kokuchitha isikhathi ikhanda ngiyazi ukuthi kwathiwa kufuneka sihambe sibuke nekhanda kubaleke ngathi ikhanda siliprotect ngakho konke esinakho. Ngingabukekeli phansi abanye ozakwethu abaspecialize kwezinye indawo kodwa ubuchopho is the only organ esingakwazi ukuyidonate because kade bekhuluma ngesizwe se donate. Yes, ayikwazi ukunikela because iyona econtrola yonke into yokuphila kwakho, iyona etshela ukuthi uphefumule nini, iyona etshela ukuthi ugaye ukudla. So kubaleke kakhulu because makulimale yona ayikho enye into engasebenza emzimbeni. Uyakwazi ukudialyze izitho, uyakwazi ukuthola i-heart transplant, uyakwazi mhlawumbe ukuthola iphapha elinye kodwa ubuchopho mabukela balimala i-damage ayikwazi ukubuyisela. Kodwa dokotela ubone nithi nina mhlambe namavila ngoba ufuna ngabe nisenathola phela indlela ukuthi ni dialyze inqobuchopho yabona nabo sebasebenza laba bayakwazi ukudialyze bayakwazi iheart ukuyenza ukuthi nina nihlalelene ningayitholi into. No, ukudialyze phela ukulekelela ukusiza, ukutransplanta ukususa ufaka ngithi. So thina siyakwazi ukulapha zonke izifo but mase seyilimele yafa like njengoba kade sho usister kade ekhuluma before me mase brain dead ezini ubuchopho obulimele asinayo indlela ukususa ubuchopho komuntu oyedwa sikufake komunye. So ke i-organ unfortunately kufanele ivileke ngaphezulu kwawo wonke. Manje ke ngiyenza kanjani ukuthi ngilivikele ikhanda? Ngiyengibone nje uthola thina ziningi indlela mhlawumbe ligcine lilimala ngalo. Ngenza kanjani ukuthi ngilivikele ukuthi lingalimali? So into enkulu nje especially la eKwaZulu Natal ejwayele ukubangeka ukulimala kobuchopho ingozi zemoto. So ke sonke siyazi but sinabantu abaningi esibaziyo ukuthi seat belt bayifaka ngemuva. Babeka amaphoyisa. But i-seat belt is one of the most protective thing ekwazi ukusiza umuntu noma uba sengozini yemoto ikwazi ukuthi ikhanda lakho lingashayi i-dashboard lingaphumi ngale kwemoto. So i-seat belt is into ebalekile. I-helmet lokho kuyisigqoko especially kulabo abadriver ithuthuthu namabhayisikili ezwele ingane ukuthi besithuthu baya driver ngoba lanto akuseke ukudriver le yanto le. Uye ngedolo phansi uye ngedolo ngapha hayi ngeke bafethu kwakumele kube negama elithile akusiko kodwa ukudrive kubeka kodwa ke isithuthu amabhayisikili especially nakubantwana kubalekile ukuthi bafake i-helmet ngoba mawusuka ngaleyo momentum ugijima ngebhayisikili liqhuma uwe phansi ingozi engakubangela lapho inkulu. And then kokunye kuhlangene ke sithi ke like ukushayana nokulimala emphakathini. So indaba yokuvikela lokho ke indlela yokuthi siphathane kahle especially into ejwayele ukwenzeka before umuntu bashayane izutshwala nokuphuza. So emini njalo ke ukubalekela udlame. So ngendlela eziningi ongakwazi ukubalekela ngayo udlame because izona into ezintathu la eKZN kakhulu ezibangela ihead injury. Abantu abaningi kuye kube ngathi ukulimala ukuba sibone sekuphuma igazi ekakhulukazi ekhanda. Uthola ukuthi omunye ke ungqumzile kodwa yathi hayi ngoba kho gazi kushutha ngilimalanga. Ithini into ngenzekani bese nginqubuza kanti kwenzeka idamage enkulu ngaphakathi? Kakhulu kukhona ukulimala ekhanda akusho ukuthi fanele kube nento ekusikile noma nethambo noma ubuchopho vela ngaphandle ungashayeka especially kujwayele ukwenzeka kubantu abaphuzayo ukuthi mhlambe ashayeke akhohlwe ahamba yolala ekhaya ngakusasa kuyibami mbona ukuthi akaphaphami. So zikhona impawu zokubonakala ukuthi akukona nje ukuqhuzuka kancane okwenzekile. One of them is umuntu mesedidekile ngengqondo uthi noma ukhuluma naye akasakuphenduli kahle. Kodwa nokuphathwa ikhanda elinganqamuki ukuthi uyalala uphuza iPanadol liqhubekele libe buhlungu. Sometimes nontenga komzimba so isandla sakho kade sisebenza kahle ubona ukuthi asaphaphami kahle asanyakazi kahle. Lokho ngingasho ukuthi ulimele. Kubalekile kakhulu futhi naseyinganeni ezincane maziwile mhlambe ekade ehleli
kwisofa noma embedeni umama uthi uyabheka le umntwana we phansi ngoba ingane ngeke izisho ukuthi kubuhlungu ikhanda so uyigada ngani ukuthi uhlangothi hlamba alisanyakazi ukuthi noma usuthi uyayidlalisa uyayivusa ayisaphaphami idlale as normal yaso zikhona impawu noma ikhanda libukeka lifana mangisuka ke sengishayikile kanjalo sengibona nalezi impawu ayisho udokotela ngiphuma ngibhekephi ubalekile ukuthi uphuthuma uye esibhedlela mawukuthi mhlawumbe isibhedlela sikude ungaphuthuma uye clinic engasekhaya because onesi bayakwazi ukufonela iambulance ikuphuthumise isesibhedlela la eKZN iAlbert Luthuli ikhona la thina sihlinza khona ubuchopho so ke sihlinza from abantu abasengwelezane to Lady Smith to Potchefstroom into ebalekile ukuphuthuma ufike esibhedlela then odokotela bayasithinta ngocingo sibone ukuthi uyadinga ukuza kuthina iambulance ikulethe lapha sifunde into eziningi lapha eAlbert Luthuli ngqongqoshe bengingazi ukuthi la ka health asivumelekile ukusebenza sifaka amaringi ngoba phethe izinto ezingcono bebona manje neke umtshele baba ka health ngqongqoshe avumelekile ukufaka iringi iringi ayifuneki so ke safika lapha safakwa ke izinto sawasha sa sanitizer safundiswa nokuwasha izandla benza umsebenzi o serious labantu kadwa ke ake bacelile lapha kwi Facebook page bacela ke nisithintele nento ethinta iappendix ngizosho cha nginalo ulwazi nami sikhulunywa ngani kodwa ke iappendix mawuchazela umuntu lapha ekhaya ongazi so iappendix kukhona isitho esingasemathumbini sihlangene namathumbu siphume kancane nje siya about 5 to 10 cm normally masihlalele nje asibanga inkinga asinalutho kuba yiproblem masesinale sifo sekuthiwa appendicitis la sesivuvukala khona ke so kuthina sonke nje ungaphila impilo yakho yonke singakwenzeli lutho singakuhluphi but makwenzekile savuvukala akusikho lokho ngesizulu abathi umhlume angazi ngicabanga ukuthi ngazi ke nami ngizochaza bangifuna lo sekhaya ke kuthola ukuthi kuyini kahle kahle kodwa ke ngiyeza ukuthi kuyaqhuma kugcina sifika kanjani ke lapha ekutheni kube into ekhona so mama kuvuvukele sometimes kuyayivuvukalela nje asikho mhlawumbe ukudla okudlile noma into sokuyenzile ukuthi iappendix yakho ivuvukale so ngenzeka abantu besebasha like ingane kuma teenagers noma kwenzeka usumdala if kwenzekile uzwa ngokuthi iqale kube nobuhlungu obuqala noma lokuqala ngasenkabeni buze ngasenzansi on your right side and lobo buhlungu obungapheli noma ungaphuza ipanado kuba ngathi khona umuntu okuhlabayo kubalekile ukuthi mawufila kwenzeka lobuhlungu buba la in the right lower quadrant la eswini ngenzansi kwenkaba kula bengithi usho lapho onyaweni sengathuka so kuqala umuntu okuchazayo uchaza ukuthi kuqala ngasenkabeni ungathi khona ekudonsayo masiyehla iba kwi right lower quadrant eswini so ke obuhlungu obuya ngokuba worse until umuntu maqhuma unfortunately umuntu uyakwazi nokuqoleka ngoba ubovu bungena eswini sonke so kubalekile ukuthi mawuzwa lobo buhlungu nje uphuthume esibhedlela odokotela bayakwazi ukuxilonga nje noma bekuthinta umuntu ukuthinta kancane nje uphuma empedeni ngoba lobo buhlungu yikho bese perfume bese kuncincisiswa uthi yebo akuncincisiswa becindezela nje uyezwa ngempela so yikho ngisho ukuthi makukhona lobo buhlungu ungahlali nabekhaya ubuncenge ukuzamela amaphilisi uphuthuma nje esibhedlela bayakwazi ukusheshe bakutshela ukuthi lokhu kudinga ukuhlinzwa manje lento nifundela khona nema university perfumula bese niperfumula iyakhona noma niyicaphuna nje la emgaqweni siyayifundela khona ngoba phela kubaleka ukuthi umuntu aphefumule iyabulala yini ke appendix le kakhulu so njoba ngisho nje ukuthi unfortunately ngoba ayinawo impawu nje umulimele ekhanda uyadideka kuba nje ubuhlungu basesiswini so ma ungaphuthumanga waye esibhedlela laze laqhuma iappendix ingozi yayo izethu ubovu then bugcwala eswini sonke and then ube nobovu obugulisa kakhulu obungarespondi emaphilisini nje kufanele odokotela bakuhlinze bayokhipha leyo appendix bazama ukukhipha nalobovu so ke kubalekile ukuthi uye esibhedlela masishane ngcono kube udokotela othi hayi akuyona into serious le adokotela ngiphindela uthe kuphi nendawo le appendix so iwi large intestine so amathumbu akho lawo amakhulu ihlala la ngaka right enzansi then ngiphuma ngibheke ephike mase ngithi la ngaka right kwi large intestine sekuyasuka lokho ngiphuma ngibheke nje njengokulimala kwasekhanda ziyafana lezi zinto uphuthuma esibhedlela eclinic manje ukuthi isibhedlela sikude ngoba eclinic mawufika usho honest bayakwazi ukuthi lezi impawu sijwayele ukusho into serious akukona ukuthi ukhishwa isisu babiza iambulance ikuphuthumisa esibhedlela cha ngibuza njalo dokotela ngoba thina le emakhaya ngqongqoshe ubuthi mawukuthi kuyadonsa iappendix intestine usho lento ayishiyo udokotela kuthiwa lethu uphondo
bayisho uphondo ukuthatha uqhubeke phezulu. Nako kubalekile ukuthi sazi ngempela ukuthi singaqali ngaloku zasekhaya. Ngihlezi ngisho ukuthi ke njengodokotela obviously ngifunde university ngipromoter ukuya esibhedlela. But even if ufuna ukwenza lokho wasekhaya sikwenze ke mawusubuya esibhedlela kwathiwa akunalutho lokho ngoba manje into ebhlungu mawusufika sekuqhuma ithumbu usuthi mhlawumbe uhlala 4 hours from isibhedlela. By the time ufika mhlawumbe sakwazi ukuphulisa umphefumulo. So ke siqala khona esibhedlela and then onesi mabethi hayi lokhu kudinga iphana thambi ekhaya usungakhululeka kahle. Bacishe bangibulala omatron lapha nami sengifundela phela lokhu ukuhlenga lokhu. Ngizwe nami ngilunywa isisu bese ngithatha ke ihanela leli 5 liter hayi zekhala. But uzoba unaso njani no? Cha ezinye izinto ukhuliswe ngazo manje ke ekhanda ayisuki ngokusheshsha kodwa ke wena uthi cha asiqale ngapha sicheke ungaze uthinta ebisizoqhuma vele uyiphushe ngamanzi iqhume bese uyashona. Cha uyichaze kahle dokotela ngale kokuchitha isikhathi oba sekho ngakumina isikhathi ngizocela ukubonga bese ngithatha udadewethu olandelayo. Ngqongqoshe ukhulumise into enkulu la into ethinta ukulimala ekhanda nokuhlala siqinisekisa ukuthi uma sizwa nje ubhlungu obuthize sinake sinake the reasons letha lolu hlelo senzela ukuthi umuntu akunake kwakona lokho ke manje ukuthi uma ngabe uzwa inkaba ngathi iyadonseka uthe udokotela unobhlungu obuka right kwakho ezantsi kwamathumbu ngathi kuyahlaba kunenaliti hamba emtholampilo into eyenza ukuthi silethe le information ngoba senzela khona ukuthi abantu bakithi bazi ukuthi ikuphi okudinga ama painkillers noma amapanado ikuphi okudinga ukuthi usondele emtholampilo and uma ukuthola usheshe usondele. Absolutely. Qongqosha isikhathi esiningi masilethe odokotela la iyafika indaba ye high blood pressure ukuthi engathi izifo eziningi zinokuqamelana nayo nabezinso uthe lo kade eshintsha nje lento uzana wathi uyikade nomfutho wegazi yabona useyazi ke usefundiseke kakhulu ngalesifo lesi but yonke indawo mawuthiwa kunesifo nje sekubalwa nayo eqhamuka yikho ke sithe namhlanje silande uncwepheshe uchwepheshe ke lo we high blood kuthiwa ngathi yadalwa uyena mabebuka nje dadewethu sitshela ukuthi ubani wakabani wenzani la eminyango yini. Ngiyajabula igama lami nguDr Vezi ngisebenza eWentworth esibhedlela as a district hospital ngisebenza as a family physician udokotela oyispecialist ka family medicine. Yabona namhlanje ngilende specialist abantu nje okungathiwa mabe kufanele ngilungisela ama bodyguard hlala nigadiwe ngoba mangahamba nina ekubhedela umuntu ofunda ukuthenezi lalela lokho efunda nje futhi ungathi namanje usafunda akabayeke ukufunda ubachazela ukuthi mase sihlinza siyayikhipha iring ayifuneki babo sekhafunekazi ngithi sena kwi department yethu ka family medicine sibuka yonke into so from ingane encane to ugogo omdala to umuntu ono surgical problems umuntu ono gyne problems to obstetrics siyangena maybe sithuma nje ukuthi sihambe siyofunda so rotate wonke lama department la ube sizoba nolwazi ukufunda kwakhona hayi kumele kube umuntu ke owayichithachithile la ufunza ubaba wakhe. Yini high blood pressure mangathiwa uchazele nje ugogo osekhaya Nkosi yami uthi yini lento umfutho wegazi ophezulu sikhuluma ngani? So ngingayichaza nje ukuthi yebo umfutho wegazi ophezulu into eyenzakalayo ukuthi umfutho wegazi musuphezulu kakhulu ugcine usucindezela nezindonga zemthambo yomuntu uphinde futhi wenze nenhliziyo ukuthi isebenze kakhulu isebenze kanzima okungafanele ukuthi isebenze kanjalo igcine nayo inhliziyo igcine isikhathala. Ngachaza nje isithombeni umuntu ibangwa yini lento yokufutha ngamandla lemthambo ivalekile noma ivuleke kakhulu kwenzakalani suke iconstricted so imi-constricted suke ivalekile imthambo and then igazi melidlula kuleyo mthambo iconstricted phushwe ngamandla ke manje engathi singaze simzamela inhliziyo yesibili yokuphampa ngoba le yodwa ayisaphampi ngokwanele kodwa ke angisakusebenzi kona kodwa kuyona inhliziyo kuphela ngisho ngoba noma ngabe kuthiwa inhliziyo yona ayinalutho kodwa ama vessels wonke lawa ahamba emzimbeni wona uma econstricted agcine nalehliziyo enhliziyo entsha ongayithola ngagcine sebanga futhi nenkinga efanayo. Mhlambe lento manilandela dokotela igcina ibangwa yini lo mfutho ophezulu wegazi? So ngingayichaza nje kabili ke hypertension khona kuthiwa i-essential hypertension ephatha 90% of abantu mase kuba khona u10% ke lo siubiza ngokuthi ama secondary causes of hypertension. Ma secondary causes ke
la esinento specific khona esingayifuna siyithole esiyaziyo ukuthi yiyo ke le dala ukuthi engakubangela ukuthi iBP izile mhlawumbe njenge stress nje singathi mhlawumbe makuthi umuntu uyabona usebenza nongqongqoshe wona ethola une stress bese ba ne BP iyalandeleleka leyo so ezinye zezinto lezo ezidalayo ukuthi ikhuphuke vele stress ukusebenza nongqongqoshe hayi uzile ngqongqoshe kuthiwa high blood inakho ukuthi yes stress kodwa lokho kwama secondary causes usukunesinye isifo esikhona emzimbeni esikwazi ukuthi mhlambe mengase ngenze kumzekela nje ngithi urenal artery stenosis mhlambe vele unenkinga yama yokuvaleka kwemthambo le supply ama kidneys lokho kuyadala ukuthi nayo iBP ugcina usune BP futhi but lokho sikubiza ukuthi secondary but essential lokhu yiwona ojwayele ukuthi uphathe abaningi babantu especially laba bathe ukukhula it's essential nje idalwa esikhathi esiningi is lifestyle yes lifestyle ke singangena ke siyosithela ke ngicela kodwa kube udokotela oqala ongeza ukugxeka utshwala bonke mabefikile baqala ngotshwala yekani utshwala uyazi utshwala kunenhlanhla lokubizwa odokotela ngebhadi yuko nje kanye ke kufanele ukuthi siqale ngabo kufanele nje siqale ngabo ke utshwala so uma engakhuluma nje ngezinto nje esingazenza ukuthi sisize ukuthi singagcina sibe ne-hypertension ngibona utshwala sithi ukwehla kancane nokunciphisa kancane ukutshwala ukubhema as well ngoba ugwayi uwodwa nje uyakwazi ukuthi uhambe uyawadamage ama-vessels akho okunye futhi ukuthi sizame ukwehlisa isisindo somzimba ukuthi kube isisindo somzimba njobe yasho nje ungqongqoshe ukuthi abantu abayivocavoce uyayishumayela leyo sebeyifela nje abantu baphela bayathanda ukufa kodwa lokho eshila siyivocavoce ndisisindo silahleka lapho mina nje ngisilenda kabi manje amabhluku ayiwela konke kuyayiwela ngakulalela ngqongqoshe so kubaluleke kakhulu ukwehlisa isisindo somzimba nokunye ke futhi esikudlayo kufanele kubalekile futhi nokwehlisa usawoti esiwufaka ekudleni nosawoti esipheka ngawo kubalekile nokuthi futhi sidle ukudla okunempilo usawoti aniushila nodokotela laxatshanisa ubani i-aromat nje lesiyithanda kakhulu esiyifakayo sivuvuzela yonke indawo nje iyo nje kufanele ukuthi sizame ukuthi yabona sithi mase siyosila inyama bese sithi nje sicobhoze kuwo sithi usawoti lokho ke nje lokubika iwona lona nithi ke uyalimaza wona olimazayo manje ke bayibethi mabefika la odokotela begadle kule genge nofuthi bethi hayi sibaphatha kakhulu abanofuthi kuyaphezulu sikhona niminyaka nisibona siqinisa kakhulu kuyona lesi iminyaka engathi uqinisa kakhulu it's from 40 years kodwa dokotela but iyabaphatha nabancane khumbula ukuthi ngikhulumile ngathi kunama secondary causes of hypertension so isikhathi esiningi ke abancane abangaphansi kwa30 uma bezofika benayo le hypertension kubalekile nakuthina as abahlengikazi nodokotela ukuthi sizame ukubheka ukuthi ngabe essential hypertension lo ngoba noma ngabe kunesizathu sokuthi abe nayo so phecelezi the secondary cause mhlawumbe ke lo setsheli ukuthi unayo iziphi indlela zokuyikhalima nokuyibuyisa ngiyacala phela umfutho wegazi uhlala uphezulu kusho kufuneka nabe umuntu lokho ubuyisa uhambe kahle khona namaphilisi kufuneka wathathe khona indlela iziphi indlela zokugwema ke noma zokulapha makuthi uyalapheka okay okubalekile nje kufanele ukuthi ngikusho ukuthi once wa diagnose ukuthi une hypertension usunayo forever ayilapheki ayipheli emzimbeni into esikwazi ukuyenza ukuthi sikwazi ukuyilawula kuphela so siyilawula ngendlelani siyilawula ngo-lifestyle modification loyo engikhulume ngawo ukuthi nesigadi izinto esiyidlayo sihlisa kusawoti siyajima siyanciphisa nasemzimbeni kodwa-ke akhona futhi amaphilisi ayo i-hypertension amaphilisi-ke ayatholakala emtholampilo ama-mobile clinics iyatholakala ko-PHC clinics iyatholakala ko-CHC clinics iyatholakala nasey'bhedlela ngiyazi dokotela siyisinye sezifo ezicashayo umuntu ucisha abone ngani impawu ukuthi engathi nakho nje nami ngiyajuluka manje angisazi sengiyasaba dokotela ekungenza sekuyiyo mhlambe into enzima ke nge-high blood pressure siyibiza nge-silent killer phecelezi umabulala ethuli awuba-ke ngoba isikhathi esiningi iy'mpawu ayizivezi la eyiveza khona izimpawu ingoba isuke isithinte nezinye izitho ezisemzimbeni kodwa into ekufanele siqaphele ke ikhanda elingapheli ngicuphuza amaphilisi ukuba nesiyezi dizziness nje engapheli ngesinye isikhathi ungaba nobuhlungu besifuba ungaba no shortness of breath as well ngesinye isikhathi nje ungafika nje just with nose bleeding phela ube nje no epistaxis phela uthi uyafika emtholampilo lo muthi uyafika esibhedlela angifuni udlule engaziwabo
umongazimo umongozimo hayi ke senginawe ke manje angifuni ukungezwa mina sayela indaba yaphefumula ngingeni manje ngifuna ukuzwa yonke into yes nomongozimo yebo nomongozimo so those are some of the symptoms nje ojwayele ukuthi upresent nawo kodwa kakhulu ikhanda ukumongoza idizziness nongaboni kahle emehlweni uthola ukuthi ubukade right nje all of a sudden akusabonakali kahle ngisathi ngizomncoma ukuthi udokotela oqala ukugadla ngezinto enginganazo zonke wavela emehlweni buka ngifaka nezibuko akusekho ngisengaphika cha mhlawumbe ngathini umlayezo wakho ke nje ongawugoqela umuntu osetsheliwe manje usenaso isifo lesi se BP isikhathi esiningi akuve siyibona ama patient afika esene stroke ebhedlela i-stroke isikhathi esiningi sidalwa either uyopha uphela ekhanda noma une infarct kunento eblockile emthambo esekhanda siyakwazi ukuyipreventa i-stroke ukuthi uhlala amaphilisi akho waphuzile wenze sure ukuthi i-BP yakho uyilawulile ngoba if ungalawuleki that's one of the biggest complications of hypertension uncontrolled ngoba ishaya izinso kakhulu njengoba besho nje bekhuluma kubalekile ukuthi yeni siyilawule ngoba ishaya izinso ishaya ikhanda ishaya amehlo iphinde ishaya nenhliziyo so kubalekile nje ukuthi uma usutholile ukuthi unayo qinisa nje ku lifestyle modification kuyivoca lokho kudla kahle kodwa futhi uphinde uqinise nasemaphilisini owadlayo absolutely udokotela nange lokho eyifaka yokuyivoca ngqongqoshe kanti nawe uyayifaka wawusuzwile into ngathi khona ne BP la usebenza naso asibe healthy kids absolutely cha ngqongqoshe ngenhla isikhathi sicela usigoqele uhlelo asibonge kakhulu Ntokozo sibonge kodokotela bakho angazoma ubancomile yini angikuzwa ngisho ukuthi unodokotela abancane abahle namhlanje kodwa ke sengizosho ke mina absolutely cha mina ngisavumelekile cha uqinisile usavumelekile uzophendula kumina qala ukuthi ukuthatha ukuncoma udokotela kodwa siyabonga kakhulu kodokotela into engiyithandayo Ntokozo nengiyibonga kubona ukunderstand ukuthi uma size lana sizochaza siyaye sicela ukuthi bachaze ngendlela ugogo nomkhulu ekhaya ongasikhuluma isingisi noma ongasijwayele lamagama amakhulu azokwazi ukuthi ezwe ukuthi sikhuluma ngani so ngendlela enichaze ngayo ngempela sinenze kona lokho esikuchazayo abantu ke bakithi kwiprovince yaKwaZulu Natal bathi lolu hlelo balilandelela noma balalelela khona lokho ukuthi bezozwa odokotela bechaza izifo eziba confusayo nezibahluphayo kodwa ezibadidayo yes ngendlela elula ngendlela ngathi uxoxela nogogo nje wase umakhelwane noma ugogo wasekhaya and lokho odokotela engibaziwe bekwenza namhlanje siyabonga kakhulu and siyathemba ukuthi isiloku siqhubeka nabo bonke amanye ama specialists ethu esiwamemayo azoqhubeka kanjalo information eninikayo ke ibalekile dokotela ngoba uma ngabe sihleli lapha nesurgery yakho noma sisesibhedlela noma silapho sebenzela khona uma nje wena ungapha kwetafula mina ngingale ngisho nami ngimdala kangaka nesingisi ngisizwe ayi uma ngisathukile nje kunzima kakhulu ukuza ukuthi utheni uthi ubuyele ekhaya ubuza ukuthi utheni udokotela nawe uyibuza usikhonje utheni ngempela ngoba kuyo yonke into ayishoyo uzwa nje lokho kubili okuthathu ngoba usuku usathukile mhlawumbe uthuswa isifo okuthiwa unaso umuntu nje ofike kuwena sekuthiwa unoshukela kade engenawo uyayibuza njengoba uchaza uyaphiza uyakhuluma wena uyayibuza yena ukuthi yini kade bengihle ngiyithole phi lento nakho konke so sigcina singezwa so into yempilo nje iyinto esiaffectayo njengabantu kanti ke uma sihleli kanje umuntu echaza nje kunormal kungenzeke lutho uyakuzwa ukuthi nayi lento ebichazwa udokotela engayizwanga sengizwa kahle so siyabonga kakhulu siyathemba ukuthi bonke abanye odokotela ezisihambela ama district ngokuhlukahlukana kwawo uma sibacela ukuthi abeze kusho bezosichazela izifo ngokuhlukahlukana kwazo bazokwenza njengoba nenza futhi bangakhathali sibonge kakhulu ke kubo bonke abantu abasilandelayo nabasilalelayo sithi qhubekani silalela ayi kunjalo kube isikhathi asihluphi ngabe sihlale sinani nje kuze kuse asivalelise sithi uNkulunkulu kabayi